Without any waste of time, ngaphambi ukuthi siqhubekele phambili ngizobiza uDokotela Ngomezulu from University of KZN as azosho ispeech sakhe. Over to you, Mr. DJ. Ngiyabonga kakhulu ngibingelela ondaba ezitha amakhosi ahlukene njengoba inkosazane iba mentionile siyarecognize nonke siyajabula ukuthi ngikhona. We also acknowledge all mutual esize naye lana and all other stakeholders, SAPS, inkosi nabo bonke noNdlunkulu asikho isizwe esibakhona ngaphandle komama namatshitshi. Siyabonga nibahle sikwazi uNatal siyanithanda ngizwile uthande nikhona emhlangeni last week. Siyabonga kakhulu, siyabonga, siyajabula ukubona ukuthi akona kuphela amaZulu recognize amasiko abelungu ama-colonizers when they came to Africa. Into yokuqala bayenza kwaba ukudisarma noma ukuphutha amandla amakhosi. So ukufika kahulumeni wethu entando yeningi wabona ukuthi ayikho into enamandla njengobukhosi, ngoba ubukhosi bugcizelela inhlonipho, bugcizelela ukusetshenziswa komhlaba njengoba desho uProf ukuthi njengoba kuzodliwa manje namhlanje ingenxa yokuthi ifama. So siyabonga kakhulu ukubona ukuthi amasiko ethu awabukeleki phansi noma ezinye izinhlanga ziwabukela phansi, kodwa amakhosi akithi ayakumela lokho. Siyajabula sengathi ngaqhubeka ngithi-ke mina ngoba nami ngakhula ngihamba umhlanga, abantu bayabacabanga ukuthi ngivuke ekuseni ngigeze ngigqoke nihambe nemhlangeni. Cha, abazi ukuthi kunama-camps, uyafundiswa ukuthi kuyini ukuyiphatha kahle njengentombazane. Abavukanga nje ekuseni bagqoka imvunulo beza, kunama-stages, kunama-camps, banomama, banamaqhikiza. Siyacela onke ama-stakeholders akhona baqhubeke bawasupporta lama programs ngoba isizwe esingaprotecti abantwana ikakhulukazi bamantombazana ngisho ukuthi abafana, leso sizwe sifile ngoba inzala abantu lena. So siyabonga kakhulu, siyajabula ukubona ukuthi amasiko ethu awabukeleki phansi, niqhubeke njalo, siyanithanda kakhulu.